Noma wakhe itrisa noma wakhe. Amadoda akho ngamazi. Ulala namakhehla amadala. Na ulala nabo ngoba. Anifani wena ufeba noma wakhe akafani. Akafebi noba wakho. Nibe busy naye. Ungabi busy noma wakhe. Hayi noma wakhe. Wenza so manje. Hayi sho, ungiyekele. Abantwana bakho bazothini? Yafika la nenza lento lezintuma namakhamera niplaka yonke into mina ngithini mina. Wena namadoda wonke akekho nomngane wami uyakwazi nje. Uyakwazi nomngane wami. Uyakwazi. Ngisafika akana support lo akakhulumi nami umudi ngathi teenage lento ngathi teenage una 16 ingqondo yakhe ngitshele mina ngathi unengqondo ena 16 uma unesikhathi nami siyahlala phansi noma Ngiyamthanda amiyang badibeka nedabani mama ungangishaya uthanda kabi ukusenzisa yes uma wakho umnandi wena ayiphutheka uma makheka kube mnandi wena uyafokofa wena ngiyasebenzela fuck you wena ungazongiyela mina ngithandani ngento usebenza thina ngisebenza umnandi ke vele uma wakhe uzobiza mina ngesibebe ungazungisa ukungiphaphela futhi sokuyangiphaphela kanti wena